uVusi makashona imali zakhona sasidla khona la. Mina bengacabanga ukuthi kumele ngize ngiphume ngihambe ngiwakha. Ya understand ngoba ngisitshela ukuthi ngisekhaya ngoba ngilotsholiwe ngisekhaya ngihleli kahle. Kodwa ngoba sekuphelile indaba zemali ngibona ngathi anisangiphathi na kahle nabantwana nje sebayabandlululwa. Usisi uyazi ukuthi la ekhaya akekho umuntu osebenzayo. So sonke sidla imali kaMama yepension. So mase sibaningi naye kumele angazama ukubuyela kubo. Yamangaza sisi lento le abayikhulumayo manje ngoba the time kudliwa imali yendoda yami bekungakhulunywa ukuthi kudliwa imali yepension. Kuyimanje nje kunje nje la endlini izinto zemali yendoda yami. If bebangitshelile ukuthi bazongixoxa ngabe ngithathile leyo ngxenye yaleyo mali ngahamba ngayozakhela nabantwana bami. So manje sebayangilaxaza ngoba ibala ayisekho. So ayisekho ke manje imali sekumele kuphume nabantwana futhi kanti nifemele njani nini? Mina phuma nezingane zakho nezinyane zakho ubone ukuthi uphuma ugcwala istrado yapi. Simba omashonisa bamasimba ngicela ngiyakeni so right manje ngiyabuya la Bathi baba ulukupa lisaleng please. Auntie kupa usale please. Ngiyaka niye ndawo nisazobaqoloda labo mashonisa nibaqolodayo. Singenela ngakuphi manje abantwana bona bakuphi? Abantwana bekho basesikolweni. Singenela ngakuphi? Asingeneni ngapha. Oh. Gogo. Motho moholo le kae? Ke teng mama. So ke bona mama ka go tshwetse di camera nna ka lebitso ke Lady Blue ke sebetsa Jozi Bioscope mama. Yebo siya. Yes. Ska ke sebetsa Jozi Bioscope ke ngoletswe ke Osimon. Yebo siyamazi yena usisi umbhalele ngimayelana nani? Mailana ne le trip. So a tsebe mama re ka gona o bua hantle na. Ke sa tsebe re ka ngangena. Oh re ka kena. Oh umama thi singangena. Ke hukeng sorry. Yeah. Akitsi. Ningahlala lapha. Oh okay. My sis kopa nkene mahareng. Ke tlo gona o reacha. Mama. Okay. Sorry. Okay. Yeah, motho molo he. Ska ke tshwa ke Lady Blue and ke tswa ho Jozi Bioscope. Ke ngoletse ke OC ka mona. Ke tlo mo fa sebaka sa gore Jozi. Beside ke mang OC? Oh aunt abantwana. Oh aunt. So umama zalo kuphi? Motho molo ukhona. Oh ene kopa go lena abe teng re beng kaofela. Okay, ngibizela yena. Okay, no problem. Guys, auntie o sentsana a bitsa mama zala wa OC so re emetse yena no so that ke batla go bua le bona ba le 2. Yeah, ke batla go bua le bona ba le 2. Yeah. So ntse bo loke. Batla lokisa ya. Sorry. Yeah. Okay. Ono batla o isa dilele ka mo? Okay. So batho ba baholo ska re tlile le OC Ntombiso. Motho molo. Ne se ke le confused ka taba tsa ditula, I'm so sorry. So yeah, ke Lady Blue motho molo ne se ke introduce le go auntie but aka introduce ka wena. So nna ke Lady Blue motho molo ke bitsitswe ke OC Ntombi. So ska OC Ntombi am bitsitse so ke tlo mo fa sebaka. Sorry yena hantle a explain or why a re bitsitse re le Jozi Bioscope. OC Ntombi. Ngiyabonga sis. My CCS. No. Mama no auntie ngibhalele ku Jozi Bioscope ngendaba ye treatment la ekhaya. Yes. Indlela eningiphatha ngayo nje angiyithandi kakhulu ngoba senize nifike naphimisela namagama ukuthi ngihambe ngiyofuna indawo ngenxa yesimo sokuthi anisakhona ukungondla mina nabantwana bami. So ngibhalele ku Jozi Bioscope ngoba bengifuna ukuthi kuzokhulunywa ngale ndaba lena ngoba uVusi makashona imali zakhona sasidla khona la. Mina bengacabanga ukuthi kumele ngize ngiphume ngihambe ngiwakha. Ya understand ngoba ngisitshela ukuthi ngisekhaya ngoba ngilotsholiwe ngisekhaya ngihleli kahle. Kodwa ngoba sekuphelile indaba zemali ngibona ngathi anisangiphathi na kahle nabantwana nje sebayabandlululwa. Impatho yabantwana indlela nje seningiphatha ngayo la endlini nize nafika nasesinqumeni sokuthi ngifune indawo
which is difficult for mina ukuthi ngifune indawo ngoba angazi ukuthi ngizophuma ngephi nabantwana okwamanje. Indlela nje senenza ngayo nje abantwana nibathutha ngendlela nje njoba sekungasena mali nje nokudla nje sekuya nama label oyazi bani lena le yakazi bani kanti mina ngasikhathi umuntu oze ngaye seka akasekho la ekhaya. So motho molo kopa ubutsa something. Sika hore angithi umuntu oze nosisi akasekho njani ngoba ningakhohle ukuthi lo muntu lo khuluma naye phambi kwami manje umakoti wakho. Meaning nimkhiphela amalobolo. So anyeke uzuthi njengoba nihlala naye futhi anizalele kulomuzi bese uthi kuye umuntu oze ngaye ushonile njani kodwa benihlala naye indoda yakhe isaphila ngoba indoda ayisaphili manje umuntu omdala ngifila ku unfair ukuthi uthi kuye angithi umuntu oze naye akasaba hasaphila which is something esingishapo motho molo ke makutwelo na le montshaditse mahadi no motho hasaphila ngwana lona hasaphila ebo go motho tlileng ka yena ha sa lo bose bohloko go ka se kgone a tsose ngwana lona ko mabitleng nithi aye kuphi manje njengoba nithi umuntu ozinaye akasekho Luma ke uthini kuleyo daba le? Phendulela umama la ngathi uyibeke ngendlela wrong. Usisi uyazi ukuthi la ekhaya akekho umuntu osebenzayo. So sonke sidla imali kaMama yepension. So mase sibaningi naye kumele angazama ukubuyela kubo. Yamangaza sisi lento le abayikhulumayo manje ngoba the time kudliwa imali yendoda yami bekungakhulunywa ukuthi kudliwa imali epension. Kuyimanje nje kunje la endlini izinto zemali yendoda yami. If bebangitshelile ukuthi bazongixoxa ngabe ngithathile leyo ngxenye yaleyo mali ngahamba ngayozakhela nabantwana bami. So manje sebayangilaxaza ngoba imali ayisekho. Sonke siyasindelwa cause nisindelwa uye useka umthwalo cause asisebenzi sonke. so but the time indoda isakhona beku easy Uyo nabantwana. Thina sinabantwana. Abantwana bobhuti wakho. Bhuti wami yebo but kuyasinda. so ngicela ukubuza something njengoba nithi kuyasinda manje nithi njengoba ubhuti wenu ubhuti wakho makasashiya usisi nabantwana baya kayena aye kayile bana bawo sika no ha abuta mufile aye kayile bana Angabashiya abantwana. maka mama into engiyifilayo engiyisensayo manje ngathi inkinga ayikusukuthi anisebenzi nani inkinga ukuthi anifuna ukuhlala nosisi ngoba uthi manje angashiya abantwana ubashiya kanjani abantwana kodwa niyasho ukuthi nje mina abantwana bami la ngoba for the fact ukuthi efridge mawuvula ifridge icheese ifrench yakazi bani abantwana bami bayodlani la kahle kusho ukuthi mele mangibashiya labantwana ngibashiye nekhadi ngiphinde ngibuye ngizo-add futhi imali kahle kudliwa bani. Hayi kungcono nabo nje avela aphume nabahambe nje bonke nje mabaphume bahambe bangiphumele emzini wami. So ayisekho ke manje imali sekumele kuphume nabantwana futhi kanti nifemele njani nini? Mina phuma nezingane zakho nezinyane zakho ubone ukuthi uphuma ugcwala istrado yapi. ngoba nimlobolile and at the time lemlobola udutsimo why nesenza ndidumelwa ga le qeta mo ntshetsa malobolo a dulemo but no just because of ngwana mama ohloka Yes into emangazayo ukuthi the time imali iphuma yakavusi bebangafuna nokuthi ngiye ekhaya. Bekungafuna nanokuthi ngiye ekhaya nje kumele ngihlale ngithengile nje manje sekukumele ngoba seyiphelile imali. Konke nje okubonayo nje la endlini ngihlanganisa ama window lawa afakwe imali kavusi. Ukuthi ngiphuma nezinto zami ke ngiphuma nako konke lokho engakuthenga ngemali kavusi. Angeke nako ngoba la kugabovusi. Naye bekumele acabanga ukuthi ngelinye ilanga kuzoyenzeka into efana le. angazi ukuthi namphethe Mawumuntu kumele ucabange, mawumuntu kumele ucabange. Eningitshela ukuthi ngenzeni wena futhi uwesi ke ngoba bowufuna ukungiboleka neimali zama society uyangimangaza ngoba imali zama society ziphelele kuye so sekuphelile ke manje mina abantu babahulu la kukhabovusa akusikhaya la Self uyaphuza naye uyaphuza. Ngabe ngiyaphuza kunje imali yendoda yami ngabe nangitshela kusaphuma lezo imali lezo ngahamba ngayokha lapha ngiyokha khona so ngakhile la ngayiphuza imali nganibhadalela abomashonisa benu. maka mina umuntu omdala into engiyibonayo la ni user usisi Ekhaya la. Bekasitshela ukuthi kusekhaya la musi. maka batho babahulu aretse so Akuhluphi-ke mangabe ngiyahamba sisi ngihamba nezinto zami lama window ngicela ukuthi ayehliswe konke nje okula engakuthenga ngemali yendoda yami ngiphuma nako imali eyaphuma ngeke kaphuma imali yabantwana. Kule 50% kwaphuma imali yami. Umama ke nje sesiyamfaka nje kodwa yena beyangamfuni nje. phela batho babahulu la utlwa re tšhelete ikenetse osi and sika ikenetse osi o na le each and every right ya hore ha o etsa so a etsa Kanjani uthi umntanami bekangangifuni ngoba uzalwa yimi. Bekakufuna ngabe ukufakile endabeni zeimali zakhe.
So kusho kona ukuthi bekangenandaba. Angina futhi onenhliziyo yakho ukuthi makangangithandi. Sihlelile ngoba sondla nina. Uhlelile ngoba wondla nina. So niyangimangaza ngoba imali seyiphelile sekumele khanjwe manje. Akuhluphi sisi. Ngiyabona ukuthi le ndaba lena ayindawo. Kungcono nje kuthathwe izinto zakavusi. Konke lokho engakuthenga ngemali yakavusi ngiphume nakho. Get out! It's enough. Ngiphuma nalezi zinto Uzodelela la ngithi la. abamashonisa abakhubazo kubamba. Simba. Omashonisa banathemba ngicela ngiyakeni manje so right manje. My sis. Ngiphuma le gate le imali yendoda yami. Konke lokho kula imali yendoda yami. Anginamsebenzi mara okusalayo uyazi. Umoya ke. Bathi babawuli wo. Mama ulisikene limtibela luko. Makaphume sizokwazi lapho nalengana nazo esikavusi. Sizokwazi lapho nalengana nazo esikavusi ora sesikavusi. Makaphume. Futhi beloko nazo ukuthi Hamba kuba kahamba uzohlala uzohlala kubo. Wonke umuntu unekhaya lakhe akahamba. abantwana bona. Ahambe nabo. Akahambe nabo. My sis wo. Angeke uzulale la namhlanje. Ngithi phuma. Phuma kwami ngiphuma nazo zonke lezi zinto lezi ngiphuma nazo. Sakudingi la uvusa kasekho. Shonile uvusi. Okwemali yendoda yami dala ngibabekezela labantu lapha. Dala ngibabekezela labantu laba namhlanje ngiphuma Angeke nibe right. Umoya ke. ngiphuma ngiyamamela sisize Wenza njani? ngiphuma nezinto zami. Ukuphuma kwami la ngihamba nezinto zami. Konke from ibhatla from le window igata konke lokho kula ngihamba nako. Uqala uzukulala la makahambe namhlanje. Angeze ulala la. Usisi uthengile neimali zakhe lana wayilimesa so. Hayi umntanami lo. Umntanami uzalwa yima kahambe. Mqosha. Makahambe. imali. Makahambe. Mara iko right le. My sis. Kuparisa maye please. Ngikuparisa please. Ngiyabuya nina ngicacile. Hayi man bathi babawuli stop it. Awu. Ngiyabulawa yini? Nibulela ngoba nifuna ukuthi ngizonifakela amawindi ngiyabuya nawo. Ngiyabuya nama ngizokhipha lezi zinto lezi. Ngiyabuya la. Bathi babawuli kupalisale please. Nikhohlakele Auntie kupa usale please. Ngiyaka niye ndawo ngisazobaqoloda labo mashonisa enibaqolodayo. My sis, ngicela uyehlisa umoya. Sis, ngicela uze lana. Ngiyadisa nje le nto le. Ngicela uze lana. My sis lalela. My sis lalela. Ngicela siyele ngoba bayenza umsindo. Askisi, I'm so sorry. Yeah, bayenza umsindo. I'm so sorry. Dala nje ukuthi ngifake imali ngihambe ngiyokhela abantwana bami. Khona manje sebazosixoxa njengezinja ngoba konke seku right. Yeah. Kupa atumele my sis ka mo kupa atumele. So ke ntse ke itshong go wena ne utlwa ke reng. Ha retse so. A ke o rekile di furniture wena ne ba o tebela. E re ke pele ke latela taba tsa di furniture and stuff. O tloetsa jwang because of mangibhekile. I save taka o soko save la. Uzohlala no mamazala no sisika bhuta bangakuthandi endlini yabo. Ene abantu Ngabashiya la isituation. So o tloetsa jwang family ha o ntse le teng. Iyona ikhona ifamily nje noma kuzoba nzima ukuthi ngibuyele ekhaya ukuthi nje ngibuyele ekhaya nje ngilungise lokho ekumele ngikulungise kodwa ngizophinde ngibuye futhi ngoba ilip nazo zonke izinto bengizenza zikhona. So my sis lalela why yazi why ngikubuza because of ngiyabona ukuthi ba toxic uzophila kabuhlungu la muntu omdala uzothi uyathaya uzophila kabuhlungu lana mangibhekile uzogcina ulimela ushayiwe okwethelithe into selling ena ngifuni lokho so my sis asenze so how etsiwe so utshwere dilip ko wena Ilip zikhona Uziphethe zonke angithi ezinye nje kwazo zikhona nje how latiwe batho ba inheritance hore go tlo gona o shebiwa hore hantlantle mo wena tšhelete o kenetseng ke kae le ntho tse di rekileng ke kae so that o tlo gona gore ntho tsa o ha di latwa mo di latwa se molao ntho tse o di rekileng tsa dilipi tsa and stuff uzokhona ukuthatha furniture yakho yes Yeah, gonke into and then they can be able to amount it to a certain amount. Babona ukuthi maybe if ngeke bakhona ukukhipha la mafastero in bangakunikeza imali yabo. and another thing thina my sis ile nto ngisho kusho ukuthi rona my sis ane for no watch una le di furniture una
le di eng re ka se kgone go rona go tloelle o ntshe di festere o ntshe eng e ka re kena le rona re le Jozi Bioscope ko risking wa nthola so if re ka o dumela o ntshe di festere ka mo o ntshe di furniture tsa o etse eng re ka se kgone re tlo kena le rona re ka ikenya risking wa understand bana re etse semolao that's why ke re batho ba inheritance no bona re tlo bua le bona hantle o tsho di tšhelete tsa ho bona le dilipi so that se tlo kgona ho sebetsa molao ba tlo re jwetsa go bona from now on re tlo etsa jwang ngithi so yes into engicelayo nje manje ukuthi nje ngangena ngithathe nje lokho engikuthathayo kwabantwana and then okunye ngizophinde ngibuye ngizokulanda ke angazi kanjani ngoba ngathi amaphapha asaphezulu kodwa nje mangimela nje kancane ngiqoqa into zabantwana ngizokhona uhamba ngekhaya. and then isalwa ne Mr Jones can you please accompany the woman please yeah Uthola impahla and then just for the kids and then she can go. Yeah. o batlang ka fela di few clothes so yani wait king guys ke a tshepa gore la bona re ska re fihlile mona ko Osintombi ska re fihlile ko Osintombi watch Osintombi yo drama ne watch Osintombi yo guys le bone ke ba etseditse everything batho bana hona ntho ke sa ba etsetsang tšhelete tsa monna ka di atswa itse tšhelete tsa monna ka di tswa jwalo wa etsahala eng ba etsa eng no ha ba sa mo batla ba re a tsamaye so ntho ke tshilong re le show kore ha o etsa ile eng no ha Osintombi a tlowe mo a lo itulela ha bona a nke ntho tsa hae a etse eng because ha ona ntho ka etsang because of a ke shebile no o tlo kena life ya go risking so rona re tlo bitse batho ba inheritance ba shebe tšhelete ya Osintombi ba ifiweng le hore di lipi di jwang ho tsendiwe bokae o rekile di furniture tsa bokae o tlo kgona ho sheba ha nka ntho tsae a di nke ka molao so that ho tlo kgona ho bona from mo ho tlo etsala eng ka Osintombi le ntho tsae o di thola jwang ke a le rata kaofela guys no Mr Jones sentse a pakisa Osintombi diaparo tsa bana tsa sekolo ke a le rata. I'll see you in the next episode le wena if mo situationeng e so ya mamazala o ska bala fela gore emailela ko Jozi Bioscope to se o totsile ke a le rata kaofela guys and I'll see you in the next episode asambe mfana so Bheki Jones.